Mongameli Cyril Ramaphosa nethimba lakho, ngiyanibingelela nonke. Umama uMthethwa lo ohlala eGauteng Province, eKagiso. Mongameli, isizwe sikaNkulunkulu siyashabalala, siyaphela. Siyafa, siyabhubha, uNkulunkulu ekhulumile. Kodwa indlela enibehave ngayo nendlela nje eni-acta ngayo, ngathi uNkulunkulu akashongo lutho ngokuphela kwabantu, uNkulunkulu ekhulumile. Mongameli, nganibhalela, ngakwenza konke uqala kokubusa kukaMongameli uThabo Mbeki. uNkulunkulu wakhuluma nami lento ngo-1998, ngakhuluma nani, ngaqala ukunibhalela ngo-2001. Incwadi yokuqala engayibhala, ngayibhalela uManto Shabalala Msimanga, kwaku-2021 ngoJanuwari. Impendulo kaManto Shabalala Msimanga, lo waye-Minister of Health, yabuya ngeyi-10 January 2001, which means ngabhala unyaka uqala ka-2001. Mayibuya impendulo, uNkulunkulu wathi kimi mangingayi ku-Minister of Health, mangize straight kumongameli, ngitshele yena, ngibhalele yena. Ngenza njengoba uNkulunkulu ekhulumile, ngabhala iletha yokuqala kusabusa umongameli wezwe uThabo Mbeki. Iletha yakhona yange-19 March 2001, impendulo yakhe yange-22 March 2001, impendulo ebuya ePhalamende. Mayibuya impendulo, inginikeza ithemba ukuthi ngathi nina nizomitha nami, kodwa akwenzakalanga kanjalo. UNkulunkulu wabuya kimi ukuthi ngeke nimithe nami, athi this is prophecy, nilinde kuphethakale konke angithume kona, nizongibiza, kodwa nizongibiza abantu bephelile. Ngempela iletha yenu yesibili yange-19 September 2001 yayingichitha ukuthi ngimithe nani, kodwa angigivaphanga ukubhala, ngaqhubeka nganibhalela. Ngayibhala iletha yange-7 January 2002, nangiphendula nge-15 January 2002. Ngaqhubeka ngabhala futhi nge-25 January 2005, nangiphendula nge-16 February 2005, kungathi futhi ninginikeza ithemba lokumitha nami. Yeza incwadi engichithayo futhi yange-29 March 2005. Ngaphinda futhi ngabhala ngo-2012 nge-25 September, sekubusa ubaba umongameli uZuma. Ngangayithola impendulo yakhona ubaba Zuma, ngaya ekhaya kwakhe eNkandla ukuyombuza ukuthi wayena engangiphendulanga. Ngiyabonga ukuthi wangamukela ekhaya lakhe, wangiphatha kahle. Ngayifuna iNkandla, ngayithola ngingayazi, kodwa ngoba ngangikhathazekile ngesizwe, kwakufanele ukuthi ngiphume ngihambe. Ngangilala endaweni engingazazi mina ngenxa yesizwe sikaNkulunkulu, ngoba ngangikwazi lokhu esekubonakala namhlanje kwenzakala ukuthi kuzokwenzakala, ngoba uNkulunkulu wakhuluma ngakho, ukufa kwabantu okukhulu okuzoba khona ezweni, okuzoshiya izwe likhala, okuzoshiya izwe likhala isililo esingakaze saze saba khona, esingeke siphinde futhi size sibe khona. Nganitshela kanjalo, kodwa anifunanga, mongameli, ukungilalela mina. Umbuzo wami ukuthi njengoba uNkulunkulu ethe nizongibiza, kodwa nizongibiza abantu bephelile, ngabe yilokho yini nina enikufunayo khona manje? Njengoba nithulile, ingoba abantu abakapheli kahle ngale ndlela nina mhlawumbe enifuna ukuthi baphele ngayo. Ngabe abantu abakapheli kahle, mongameli? Ngoba phela manje ngendlela okwenzakala ngakhona, abantu bonke badidekile ukuthi kwenzakalani. Badidekile abantu bonke ukuthi-ke kwenzakalani ezweni lakithi, kanti kwenzakala into uNkulunkulu akhuluma ngayo. Ngaqhubeka nganibhalela. Iletha yokugcina engiyibhalile, engiye ngayiletha kinina, iletha yange 4 July 2024, ukunitshela ukuthi uNkulunkulu uthi ngoba nimlaleli, kusazofiwa, not ukudlala, kuzofiwa kakhulu, abantu bazofa ngendlela eningi ngoba nifuna ukumlalela uNkulunkulu. Nakhona lapho nangiphendula futhi iletha yenu. Nangiphendula nge-email ngazo i4 nge4 zaka July 2024. Kodwa khona lapho still anifuni ukumlalela uNkulunkulu. Waqhamuka umprofethi owayehlela inkonzo yakaNongoma, wakhuluma lokhu uNkulunkulu akushilo ukuthi-ke kusazofiwa kakhulu nokuthi kuzoba khona ukuchitheka kwegazi elikhulu ezweni lakithi. Wathi uNkulunkulu uthe makuvalwe kukhulekwe, kuvalwe izwe just for one day kukhulekwe, mongameli. Yilokhu uNkulunkulu akufunayo ene uNkulunkulu uthe kuzosindwa. Njengoba ningibona ngifake le cap, ngifake nale skipper, sengize ngikumemezela ngokugqoka uNkulunkulu akukhulumile ukuthi uNkulunkulu uthe kosindwa ngoJesu, akukho futhi okunye. Njengoba nibona le cap engigqokile ithi sizosinda ngoJesu, nisibona leskipa lesi engisigqokile sithi sizosinda ngoJesu, la ngasemuva sibhaliwe ukuthi sizosinda ngoJesu ngokuba umlomo kaJehova ukhulumile. Akukho kunye futhi, mongameli, okuzosindwa ngakho. Siyacela kumongameli ukuthi amandla negunya nakho konke kusezandleni zakhe. uNkulunkulu unikhethe ngoba emthanda. That's why ekhulume nani ukunitshela le warning kusesenesikhathi, kusesele kude, kungakaqhamuki noqhamuka ngakikabibikho. Wakhuluma nani ukunilungiselela ukuthi nikwazi ukuthi ke nigweme. uNkulunkulu wayefuna ukuthi ke kugwemeke, kodwa ngokuthi wabona inhliziyo zenu ukuthi anifuni ukuzwa ngalento, yingakho athi nilinde kuphethakale konke angithume kona. Nizongibiza, kodwa nizongibiza abantu bephelile. Yilokho ngempela, mongameli. Uma ngabe nifuna ukubona isizwe siphelile, nizoba angithi ungumongameli ngenxa yesizwe. Uma isizwe singekho, awuzi ukuba umongameli. Umongameli ungumongameli ngesizwe, inkosi inkosi ngesizwe, abafundisi bangabafundisi ngenxa yesizwe. Ngaphandle kwesizwe akunamfundisi, akunamongameli, akunankosi, akunanduna, akunalutho ngaphandle kwesizwe lesi esibhuqabhuqekayo siphela isizwe. Ukufa sekuze kungenele ebantwaneni abancane khona lapho, iy'nhliziyo azithinteki. Lento uNkulunkulu akhulume ngayo ukuthi sizosinda ngayo akusiyona ireligion, kodwa uNkulunkulu ukhuluma ngesalvation yabantu, ukuthi kona asimisele kona ukuthi sizosinda ngako, kanjengoba nangesikhathi sikaNoah kwakufanele bangene emkhunjini basinde. Thina uNkulunkulu into asimisele yona ukuthi sisinde ngoJesu. Yilokho, mongameli, engicelayo. Ngiyacela ukuthi kwekulalelwe uNkulunkulu, kwenziwe ngale ndlela le uNkulunkulu afuna ngayo, ngoba noma ingahlelwa imikhuleko ngendlela engahlelwa ngayo, kodwa uma umkhuleko wakhona ungenziwa ngale ndlela uNkulunkulu afuna ngayo, akuna next okuzoshintsha. Kuzoshintsha kuguquke isimo, kustophe ukufa njengoba uNkulunkulu ekhulumile nami. Kuzostopha ukufa once kwenziwa ngale ndlela uNkulunkulu asho ngayo, kuvalwe izwe, kusithule kuthi tu just for one day, bese kuhlanganwa, kuhlanganelwa endaweni eyodwa lapho kuzokhulekwa khona. Abangakhonanga ukufika lapho babe bakhulekele endaweni abakuzona, kodwa babe bazi ukuthi usuku lokukhuleka namhlanje, lokuthi kubuyelwa kuNkulunkulu ngoKristu Jesu. Noma singaphika lokhu, mongameli, sikuphikise senze njani, kodwa okusalayo ukuthi kuzogcina uNkulunkulu ene uNkulunkulu.